Bafowethu. Good morning bafowethu, sanibonani ninjani bafowethu. Hey. Yeah. Make sure uhlala njalo ujabule. Noma isimo sinjani. Confuse the enemy. Usidide nje isitha. Ngalinga ube morose dide isitha. Hey bafowethu. Hey. Ezimnandi neziwuhlonza. Kuno general ofikile wesifoke manje uzokwandisa ko general. General Mkhwanazi, General Khumalo, General Masimula commissioner, sekufika General Phahlane futhi again. Ambani lokuglisha ukuthi ubani General Phahlane. General Phahlane bakwethu phela lo acting commissioner bafowethu. Lo hey batata emsawuleni omathiwa wavutha umlilo namalangabi wavutha umlilo namalangabi uvutha ngempela lalela ngikutshela angithi namuzwa uCedric Nkabinde ethi kwaba nomhlangano okunomhlangano omkhulu usemzini kaPaul O'Sullivan lapho kwakudiscusswa khona ukuthi uzoketulwa kanjani uPhahlane lo acting commissioner. Into eyayodiscusswa leyo. Yes. And iplan noma itask eyayinikezwe uPaul O'Sullivan eyokuthi abe spy. Aspire abheke yonke i-movement yonke into noma ngabe uyahleka noma ye toilet noma ngabe wenzani kwathiwa nje wena uspy wenza umsebenzi wakho. Uyabona ke makuthiwa ukuspy kaPaul O'Sullivan usuke ekuphathele imida uhlale ebelethe imida emhlane. Yabona unembeleko yemida uPaul O'Sullivan. Ngendlela ayingozi ngakhona lo. Ukuhlephula ngemida kuhlephule ngokudelela akuhlephule ngokuthi omunye umuntu akamazi uPaul O'Sullivan. Akekho umuntu oyidictator njengoPaul O'Sullivan kulomhlaba wengabadi. Lalela lo omhlangano kwawukuthi kuqetulwe uGeneral Phahlane. Yayizwa ngithini kwena? So uGeneral Phahlane hey he is spitting the fire. Utedela amabhomu. Boom boom boom. uPhahlane wathi lalela ngifuna ukuya ku Haddock ngiyo testify. I want to go with Haddock ngiyo testify ukuthi kwenzakalani. Ngikutshela ukuthi ke uya khona ngempela ke ivumile ke iHaddock ukuthi lapha eParliament ukuthi akeze ezotestify uphethe izikwibhisi. Ukuzokuthiwa mathi uhlanganike zomatshisi. uPhahlane ke loyo ke uza nezikwibhisi eziningi uPhahlane. Uza nezikwibhisi eziningi. Kodwa umsusa ke kulokhu uNkabinde. uCedric Nkabinde owumsusa la qale khona waveza khona ulalelana. uPaul umuntu okhohlakele kanje saba ngumhlangano khona kwakhe ngangikhona kwakukhona iNews 24 kukhona imembers zeDA kukhona iAfriforum kukhona obani wabala nabanye ababe beNPA ababe khona wabala nabanye beIDEC anganoma ngisho ngahle ngoba kuno IDEC no bani kunalelo kuzana nje lezi inhlaka lezi ezikhona okubangazayo ke kakhulu bafowethu kule matter ukuthi ke mangabe niyakhumbula ukuthi wathi uGeneral Mkhwanazi ama-judge ase-South Africa are-involve ekukhohlakaleni eSouth Africa kuyona yonke into. Wathi nje judges are compromised and serious compromised. Kunaleli judge lelisengikhohliwe uLidwaba. Ujudge uLidwaba phela uPaul O'Sullivan khona lapha ke waboshwa khona. Lapho khona eboshelwa ngemuva kwama-office eAfriforum. Ngobusuku aboshwa ngalo wadedelwe ebusuku. Lapho khona i-order eyakhishwa uJudge Lidwaba. Uma ngingena la kuma video wami nizombona la ngimphose khona uJudge Lidwaba.
Ngizombona. Uyambandakanya ebuqhopholeleni omningi. Uyambandakanya. Nizombona uJudge Ledwaba uyavela lapha. So ke bafowethu ama-judge ethu nje asiphiki a-captured. Yonke into eyikuvikela na South Africa now is captured. From policing to the army and everything is captured. Yabo. And ke okunye interesting ukuthi uPhahlane uveza ukuthi ufikile Mbalula waba ne-political interference. Kwaba ne-political interference. Ufikile Mbalula. Yonke into detailed. Okwathi khona okunye ukuthusa ufuthi okwathi mangabe esesusiwe waboshwa. Ngoba nokuboshwa kwakhe bafowethu kwakuhumulator man kwakusehlisa isithunzi bafowethu. Kwafika lezi imoto lezi zobani lolu phiko lamaphoyisa lolu libopha amaphoyisa lwafika latheleka lahlala khona kwathi bhu kwaphuma umakhelwane ababutha ngoba umuzi phela womuntu oyicommissioner amaphoyisa isikhulu samaphoyisa kanjani kufika amaphoyisa azohlasela kanjena. Yes, ayingaphandle zamkhalela ku Twitter kaJulius Malema ngoba ukhumbule umuntu owakade ephethe lapho owayekade ubahamba uma yiminister noma wayini noma ucommissioner ufikile Mbalula wa Twitter uLokhuzana encoma ethi well done Malema. Asazi noma uzoba khona la angisho ukuthi ngithini ngoba ezakhe zivele ibanga umsindo kakhulu zibanga umsindo nje into nomsiphithiphithi njani izwande nesiphithiphithi nento engahloniphi mina angiyifuni eduze kwami into engenayo inhlonipho nhlobo nje sidalwa mina ngifuni into engena inhlonipho. So ngiyakhuluma nje ukuthi kwenzakalani so kukhona and kunama proof nama-file la into mina ngisuke ngikhuluma ngayo ke ngisuke sengicheckile ngayichecka konke ama-source ezingashaya iphansi ngakunikeza ama-page hamba ku-page likabantu hamba ku-page likabantu hamba ubheke ukuthi uthole into engisuke ngikhuluma ngayo ukuthi iyona. Okubalekile ke namhlanje nganza kwethu ile ukuthi uPhahlane uyeza lapha kwaDok uzodedela amabhomu uPhahlane. So indaba ezimnandi ukuthi sino general about 4. We've got 4 general in the house eParliament now yabo. Okunye uLokhuzane ifuthi iHaddock izoya laphana eParliament kuKhathi Mahlala iyolokhuza khona. So okuhleke ngoba ke iMadlanga Commission yona ine-cellphone ine-cellular phone kaNtashikana ine-cellular phone kaKhathi Mahlala inayo yonke information kaMahlala. So bonke uproof obukhona. So sizokhala nje kakhulu. So inganza kwethu nibo nosuku oluhle nganza kwethu inkosi ngigcine nganza kwethu ngizolokho nje ngithi nje jwathu kancane kodwa nje uyavutha umlilo onamalangabi ziyakhala uPaul O'Sullivan impandla enenkani izojuluka izibe dry ke this time sibona ubani ozokhipha iorder eyifake ukuthi akakhishwe ebusuku ubani umuntu wakwaboshwa namhlanje ebusuku yadedelwa kanjani akabingelela kenze lutho uyadedelwa nje yabo. Andike ufakazile uLokhuzane uPhahlane uthi onke lawo macala uyawazi usakhumbula ngisho ama case number akhona awu2 uyakhumbula ama case number akhona. Hey uPhahlane uza nezindaba ezimnandi uPhahlane hoza Phahlo hoza